Sanibonani. Ngiyaphila. Kube khona osebenzayo. Wafowethu umalahla wakasibe inkanda lo. Sesengamedi yahamba manje ngiyabaleka. Ndodana amaduna ngiyabaleka. Ingoma zikhona online. Siyabonga kubaba uDladla nethimba lakhe abambene nalo. Athi umalahla kasiteshi umalahla. Sekuphinde futhi kanjalo la insizwa umalahla. Kathi shaya ushuni omnandi kakhulu. Ushuni kaMaskandi. Ishaya ushame lesimanga. Umalahla futhi kunjani? Ngiyabuza phela kusakhulume. Yini? Tuswa abantu noma kukushukela. Ngathi asikhoze umhlola. Kulenzeka lawo la athini khona. Ngiyabona lento kuphazana. Baphila umkhuba ngoba. Number 1 umuntu wesifazana kanamandla ukuvikela. Nkosi yami. Abantu abahlukumezayo ilaba abatheba abathanda abathembela kubona. Ngibona futhi uqala ababalimazayo labo bulalayo. Ngeke umbuzo oyinsizo ngelanga. Ukuthi insizwa mayithi into uyayithanda. Uma esilimaza ngabe isenza lento bavumelene ngayo yini. Ngoba kodwa ngokwazi kwami. Uma ningasazwa ngombono. Kuwena ngokuthola ngaxabana. Impilo yaqhubeka nawe uzothola omunye nathola omunye. Leyo kulimaza ukufazana ngoba kuya ngami. Ngabe impela siba namaklasi ihlale phansi. Ukuthi inhliziyo uma ingasenalo uthando zimuke. Malahle kwethu uNkulunkulu akubusisa mnandi amazi. Lokubalahle kade sihleli naye la kwi-Buddha Bright TV. Siyabakhulu isikhathi nethu wasebaka kwethu. Siyabonga.